Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha layikhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe-e, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi uma sibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usifolowe, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokhu osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Samukele-ke bonke laba abasha abasanda kusijoyina layikhaya. Uma umusha bakithi siyacela u-subscribe. Bengixolela kade ba-subscribe-a. Okubalulekile ukuthi kumele ngibagqugquzele nalaba abasha. Namuhla sizokhuluma ngani? Ngomhlwehlwe. Ngibonile kuma-comment abantu bebesibuza bebuzisisa ukuthi-ke umhlwehlwe-ke wona uma usuwuphupha, ngizosifaka isithombe sawo, ngabe ubika ukuthini? Umhlwehlwe siyawazi-ke ukufakwa emahlombe uma kuwukuthi mhlampe wenzelwa umemulo, kungenzeka ukuthi owenkomo, kungenzeka ukuthi owembuzi. Umhlwehlwe nje uyafana. Uma uphupha-ke umhlwehlwe usemahlombe, kulokho kusho ukuthi-ke wazalwa wembethe wena. Kusho ukuthi-ke wazalwa nje wembethe. Ngike ngakhuluma ngakho futhi ukuzalwa wembethe. Unga-scroll-a nje, scroll impela kunevidiyo nje ende echaziwe ukuthi uma uzalwa wembethe kusuke kwenzenjani, ubonakala kanjani, zonke lezo zinto. Usuke uzalwe wembethe, nalapho-ke uy'bona utshatha imbuzi hlampe uyithwele emahlombe, kusho ukuthi-ke wazalwa wembethe. Kwesinye isikhathi-ke kusuke kunobizo lobungoma. Uma uy'bona nje wena-ke usutshatha imbuzi, uthwele imbuzi, uyabo. Asike sithi-ke manje uyephupha ushunqiswa umhlwehlwe manje. Usushunqisa umhlwehlwe ephusheni, lokho kusuke kuthi kubika ukuthi-ke kumele wenze umsebenzi uphahle, ebese-ke ufaka isiphandla ngesikhumba. Kumele uphahle, ukushunqisa uma ushunqisa umhlwehlwe noma ubona ushunqa, kusuke kumele lapho wenze umsebenzi okanye-ke uphahle ebese ufaka-ke isiphandla ngesikhumba leso. Ngithembe ukuthi lo osibuzile impendulo useyitholile. Siyatholakala ku-Facebook, siyatholakala ku-TikTok, igama elilodwa, ku-YouTube igama elilodwa, sichaza amaphupho. Uku-subscribe-a kwakho-ke lapha ku-YouTube kuzokusiza ukuthi impendulo yakho mase siyiletha ingene kwi-notification yakho ukuthi-ke sesikuphendulekile ngokushesha. Ubuze kwi-comment ukuze nawe sokwenzela ividiyo, usilandele yonke indawo, usi-inbox-e, ucele inombolo ka-WhatsApp, ungasi-inbox-a ku-Facebook, ungasi-inbox-a ku-TikTok. Nisale kahle, ngithembe ukuthi impendulo ifikile kumnikazi wayo. Nawe ungabuza izofika eyakho kuwena. Nisale kahle.